Sanibonani, welcome back to my channel. Welcome back to Mkosina Phileng. Yabonga kakhulu you guys for coming. Thank you so much for clicking. Ungakhohlwa ukuthi subscribe, like video, share video as well. Kubalekile ke. Yeah man, you guys ubuke nalawo ma so ke kule video guys asikhulume ke laphana nge-memorial service ka mama uKhoni Chume ebibanjwe laphana ngase Davidton. According to what I saw bekuyi-memorial service ka mama izolo. Mhlambi video nizoyibuka sekukusasa something like that you guys. Yeah man, kuthiwa ke laphana bekuhlabe ngene ke umndeni nabangane nama colleagues wakhe you guys beyobungaza ke impilo yakhe laphana ngase Davidton. So ke ukhona ke Ubaba uJohn Kani ukuthi ukhuluma lapha ngokuthi umama oshiye imisebenzi aqashwe kuyo le ngaphesheya kusho ukuthi umama bese nemisebenzi obekumele ukuthi ayosebenza kuyo le phesheya you guys. Unfortunately kwamfica kukufa into ekanjalo umama uKhoni Chume siyazi ukuthi uyewadlula emhlabeni insuku ezidlulile. Yeah man you guys memorial service bebeyibambeke izolo njengoba namhlanje ngolesithathu bizolo I think Tuesday. Yeah so kuthiwa ke ingwazi yomlingisi lapha wakuleli ubaba uJohn Kani utheko okuhlungu ngokudlula emhlabeni kukaza kwabo uKhoni Chume ukuthi ushiyeke inqwaba yemisebenzi ade sebeqashwe kuyo engase Hollywood. So uKani bengomunye kwezikhuluma enkonzweni yesikhumbuzo sika mama uKhoni Chume bona 72 ebibanje lapha nesontweni iOasis of Life Family Church ngase Davidton ngolwesibili. So ke laphana ke sithombeni kuthiwa ngumndeni kaKhoni ke Chume uhambela umcimbi wokuhlonishwa kweqhawe labo ke uMasipala City of Ekurhuleni ngomsombuluko. Sona sithombe laphana ke abayibasithatha ke you guys ne City of Ekurhuleni. Utheke ukulingisa ke ubaba uJohn Kani uthe ukulingisa emidlalweni yase Hollywood bekuhlale kuyiphupho la noma wupho umuntu. So iqhubeka ke uKani uthe obekubenza bavele emafilimini aphesheya ukuthi bebengazenzi ama-American kodwa bebekhuluma ke isingisi njengabantu baseningizimu Afrika. Lo mlingisi wazakela udumo ukulingisa imsebenzini eminingi yakuleli neyaphesheya okubala kuyo izo season 14 iBlack Panther, Black is King, Good is Nice, Rhythm City, Gomorrah neBlessers. So ke uyize ke uKhoni ubese ngumakade bona komlingisi seneminyaka ecela ke ku50 laphana eyibambile insimbi ishise endimeni yokulingisa futhi esezungezeke umhlaba wonke kodwa ubengaphakeme. Izikhuluma eziningi zichaze ke lo mlingisi njengomuntu obezithobile bekhuluma ke laphana ka memorial service yakhe. So obe imanager yakhe laphana uNoshada esingatholakalanga isibongo sakhe uthe uKhoni ayikho indawo abetholela yona amaqede ayibukele phansi uthi ayikho indawo ebinkulu noma ebincane ke ubezidlala zonke kusho yena lapha uNoshada ke abanye abathusa amagalelo kaKhoni ngoza kwabo kubala kubo ke uOwen Asijake uLucky Lekhodi noma uLillian Dube. Izingqalabutho zomculo ke omqashiyo ke iModela Queens zishiye izithameli zisahalela ke impinda ngenoni elithi Lilizela Mlilizeli ukhona udlule emhlabeni ke esibhedlela iGarden City Hospital eGoli ngoAugust 5. Ushiye emhlabeni amadodana amabili namadodakazi amabili ubengasashadile ke emuva kokuhlukanisa nomyeni wakhe ngo2004. Inkonzo yomngcwabo kaMama uKhoni izoba khona kusasa ngolwesine which is mhlawumbe uzobuyibuka le video vele sekungolwesine because mina I'm recording it on a Wednesday. Okay Oasis Life of Church ngase Davidton kusukela ngo8 okuseni into ekanjalo you guys. So kuthiwa ke ubaba uJohn Kani ke lapha bekhuluma ke ngokuthi ke okubuhlungu ukuthi ukudlula kwakhe emhlabeni ukuthi ushiye inqwaba ke yemisebenzi laphana ahade sebeqashwe kuyo ngase Hollywood kusho ukuthi bebe namagigi ke laphana you guys kusamele bayosebenza kwasho ukuthi ke umama uyadlula emhlabeni njengoba ke kade laphana bekhuluma ku memorial service yakhe and bayachaza ke nokuthi umngcwabo kuzoba khona kusasa ke ngolwesine of which kuwe kuzobe ku today mangabe ubuka ivideo on a Thursday. Yeah man you guys kuningi shame kunjena nje sekuye kwadlula emhlabeni umama uZanele Mbokazi, all these queens you guys, so may their souls rest in peace. Yeah man. Yeah thank you so much ukuthi ubuke le video, like, subscribe, share ke sisiyobonana njalo kwenye landelayo. Bye.